Ayo, boom, sanamukela bafethu, sanamukela namhlanje on another video bafethu. Here is SA Trends bafethu, njengoba nazi bafethu, subscribe bafethu, like amavidiyo, siyakhomenta abafethu emavidiyweni bafethu, siyawashare amavidiyo, siyawadownload amavidiyo. Much love bafethu, nazi sonke bafethu. Thank you very much for your support. Evidiyweni yanamhlanje bafethu siphathele bafethu uwelile Mchunu bafethu. Ayi loya mama bafethu, ayi ngeke ngiyamsaba mina. Usifake zaphelela zonke inhlamvu uyifake zonke. Akashiyanga ngisho eyodwa. Akashiyanga ngisho eyodwa kumsakazi walaphana kuKhozi FM. Igama lakhe ngizolibeka libe secret ngobani masisuka la siya kuyona ivideo. So bafethu, it's check on that thing bafethu, nani niyazi Welile Mchunu versus the anonymous character from Ukhozi FM bafethu, umsakazi lo muntu. Uthi nje yena ukhathele uyena wayifaka zonke. Sithi bafethu asingene kuyona ivideo bafethu, ningakhohlwa ukusubscribe ku-channel SA Trends bafethu. Much love, thank you. Boom. Bad man, I dare ya. Shemabhinca. Esani isililo enisikhalayo. Ngiyezwa kuthiwa niyakhala lapha. Nami ngiyabuka lapha enkundleni zokuxhumana, hayi. Kubi. Yini manje? Kwenze njani? Sesingakhalisa u-Zimdollar. We-Zimdollar. Hey. Ntombazane. Usugconeke kakhulu. Bayakwesaba. Siyakutshela ke thina bowelile. Esingakunqeni. Usuyiqede nini ezakho? Yindaba. Usunaka amabhinca nje manje usichaphaza. Uyazi mina le ulahlela ngisalilaleli nje lo amsakazi loya. Ngawo le ntombazana le. Ngampela abathule bathini bona abaphathi ngampela isteshi esinabantu abakuqoneka kangaka. Singathi sivotile. Sikhipha imali zethu sadliwa yibhanoyi lasokhozini. Iyasuka intombazana izogcwaneka manje ithi sivota thina nge5 sikhalela i5. Sibhubhe kangaka amabhinca ngemali zethu sivotela into engekho. Le ntombazana manje iyasuka isihlekisa ngathi isiyeke nini ukunaka indaba zayo. Hey wezimdollar. Awunaka indaba zomsi wakho wemfazi okaXolo makana kaningi. Lamadlisa okhuluma ngawo uqinisile impela phela ngoba wena umtesti amadlisa, wena ushemana wamadlisa kunini wawugijima ohlawe enyuka uhamba ubadlisa usuke umfishi lona usuyiqede nini ezakhe lona ugijima nezingane ezincane eThekwini emahotela ngenxa yakho. Hey Zimdollar, awuphume nje emabhinqeni ungalinge nje usidake lona Zimdollar. Wena ngane usona sisijwayele kabi kakhulu. Ngeke ngikubize ngengane mina ngoba mdala kabi ngisho kunami wona gogondini. Phuma nje, phuma kithi. Phuma nake indaba zemisi yakho le e1000. Sokutshela zakho thina. Mina mangathi 1 ngithi 2 ungabhubha umhlaba. Ngiphethe ifayela lakho wena. Awushaya ngathi uyaphuma ke nje emabhinqeni. Naka lo msuzo osaza lapho, lo mkene ezokudleka amadoda akho lapho uphume kithi. Kwakumsakazi muno lalona ogcola abantu abadlala abantu abathandwa yibo. Usuyekeleke manje ukunaka amadoda akho mfishi laba bagijima nezingane ezincane eThekwini usuzofana la thina lapha. Sivote kangaka thina imali zethu ziphelile lapha sasidlile kumanje sivotela umuntu encane wena uyasidakela manje uthi sivote nge5. Hey wezimdollar. Phuma nje ungayiloko uthinta isemgodini. Mina mangaqala manje ngutshele zakho. Ngabhubha umkhululi. Ungangisukeli. Ngeke bona amabhinqa ekhale ngikhona. Sizoqhasazwa uwe lapha. Ho. Jwayeleka bona ntombazane. Jwayele bekusaba ngakini. Phuma amabhinqeni. Phuma sichaphaza kakhulu wena. Naku umfishi lo. Khuluma zemisi yakho wemama wakaXolo. Mama Xolo awuqhele nje kithi.
phaphela kabona ntombazane isikhathele phela kuwe ukukubuka wona kubuka wena uhlekisa ngathi inhliziyo ethi zibhlungu kangaka uthi sivote ngezihlanu isikhaliswa zihlanu bese singayinika umfishimfishile le mali sivote ngayo asinikwa ngamadoda akho asilandanga kwaxulu asilandanga mfishimfishi angazi mangiqala ngithi ngiyabo lamadoda akho ngaqala ngigcinephi sikwati ndini wemdlali webhola wena unompempe wena sekufanele usathi iskim lamadoda akho lawo manje yeyekela nje ngisho imali ngabe unemali eningabi mangathi uvula i-team wena ufake amadoda akho laba ahlala kube khona okhoshi bekhona unompempe o number 10 no number 6 3 4 5